Ngithatha lethuba lokubingelela egameni kaJesu Kristu waseNazaretha, usuku olukhulu. Ngithi Happy Mother's Day kunina nonke bomama. Siyabonga kakhulu uNkulunkulu owavumela nina ukuthi nisilethe emhlabeni. Siyabonga, sikhulile namhlanje kungenxa yenu yokuthi nakwazi ukusithwala for 9 months nasiletha la emhlabeni. Siyambonga uNkulunkulu. Sibonga bonke omama abakhona, abanye basizale spiritually, abanye basizale enyameni. Bonke labo mama kuthina babalekile. Siyabonga kakhulu. uNkulunkulu sengathi anganigcina, anilondoloze kuzona zonke iy'ndawo. Siyabonga kakhulu emabandleni, siyabonga ukusikhulisa ningomama, emphakathini siyabonga, emsebenzini siyabonga, kuzona zonke iy'ndawo siyabonga. Bomama, akanigcine uNkulunkulu, anilondoloze. Siyanithanda kakhulu. uNkulunkulu anilondoloze. Siyabonga.